ingonyama wayicisha uthi sabona noshamaje sabonsonke ibaya kabasa ubaya bebebeta ilawa sethe angenankani sehla angenankani buyele ekhaya awutatema buyele ekhaya this is a battery engasuphela ubaya silima Amen. Ngilaleli iqhwaqa mina. Ngilalela nokubibithela. Thina sokuqeda ukusikhala thina. Thina silwa impi isikhala sigobhoza inyembezi. Sithi forward ever sithi backward never. Thina silwa ebhodweni ngekho ukudla. Kodwa siyemadolweni. Sithi nginkulunkulu ophakemeyo. Uthanda ukulapha. UJehova embelusi. Wena wamhlela ngoba ke uke. Bathi abathakathi ngebuvuke. Ufana uvuke phezu kwebhulo. Ufana uvuke phezu kwameko. Ufana uvuke phezu kwazinto. Sanibonani. Musukhaliswa abanakwenu. Banakwenu ababingelele uma batheke. Musukhaliswa abanakwenu. Stick to position. Play your role wena. Aswangu hande thempeli. Engeza ngophelina. Wena sizwa lethu enkulunkulu. Ekhumbulile ngasi yakho. Lendaba ayikho ngophelina. Lendaba ingawe. Pelina is taking you out of your comfort zone. Pelina is deploying you to your destiny. Pain is this. Ngicela ukushumayela ngawe. Washeshe isitima lesigijimaayo. Ubhanyabhanya uphunyuka bemphethe. Akudingi umthande. Shumayela nje usuhlebile. Ngithi uJesu inkosi. Ngoba kukho eBhayibhelini ukuthi masukuhlebile liyafana iBhayibheli. Kodwa ungafuna uvaliwe. Afahle njengamanzi. Shumayela phakathi kwe-rejection. Kube ngathi zonke izinto ihamba kahle. Shumayela phakathi